Angibingelele-ke umncwabo lo 0732196664. Bekuyimandi-ke namhlanje, angikhathele kubi. Bengibhizi-ke ngochocolate lo engithe sewukhona. Sewuhambile sekubuhlungu nakimi ngendlela uhambe ngakhona. So let us wait and see ama-result wakhona, especially kulo osuphumile. Ekutheni abantu bezoyibonela, bezokuzwa futhi nabo ukuthi sekuhambe kanjani. Sekuhambe kakhulu. Laphana kwi-pamphlet yami kunane part number 5, item number 5. Ngibonile abantu bayawuthanda. Item number 7 abantu bayawuthanda. Ngizwile, ngiyafuna futhi uqinisekisa ukuthi nawe musukuvuma. Ungavumi ukuthi kwenzeke noma ngabe yini kuwe. Ngikhona and ngikhonela wena. Ungavumi kulabo bonke nje abafunayo. Sengathi nje singalosenze njalo, sihlale ngokufonelana. Khona insizwe esuka lapha eMthatha njengamanje ithi sendleleni nayo futhi ngithi ngiyajabulisa. Yeah, you are over welcome my brother. Drive safety lapha endleleni, ungaspeed because kuney'mbongolo kulo mgaqweni lapho Eastern Cape side. Iney'mbongolo kakhulu. Ngiyakubona nje, ngiyazi ukuthi usuzodrive usheshe ngoba ujahe ukufika la kumina. Hamba nje kahle, ungatatazeli, ngikulindile. Sibekelene ukuthi sizobonana, kodwa ngenhlanhla enkulu ngoba usuzofika kusasa. Kusho ukuthi yonke into ngizoyiqala phambi kwakho. Until ngoLwesithathu. Ngifuna nje ukuxolisa laphana eJoburg. Angikwazanga ukuthi ngibe khona namhlanje due to izimo ezithile ezipersonali. Ekutheni bengeke ngishiye phela ama-ingredients ngawahlanganisile ngendlela. Ekutheni abantu bami bathole whatever sikhulume ngayo ngoba phela into mase sikhulume ngayo sayifaka la page-ini likadokotela. Kumele ukuthi kube njalo kwenzeke ngaleyo ndlela futhi. In other way nje nami ngike ngasacrifice kakhulu ngelanga lami, ngasacrifice nangabantu baseJoburg. Ekutheni namhlanje njengoba kuyi-Monday, ilanga labo nelanga lakusasa i-Tuesday ngiyanikela ngalo. Ekutheni ngipackage my stuff for abantu bami, or for abantu laba sebefake ama-orders. Kodwa ngoLwesithathu ngikhona noma kanjani la kwaDlamini inhlala besuthi. Ngikhona lapha kwaDlamini inhlala besuthi noma kanjani ngoLwesithathu kuze kushaya isonto. My number are same 073 219 6664. Ngiyabonga niphile ama-product ayaphuma, ahamba kahle, ayaphuma futhi. Bayo.